Siyakhuleka kunina inhlonhla madoda amakhulu. Yeah. Sizothelisa nange kundodana lapha. Ngithi ngiqale ngibabike laba abangani bami ukuthi yena bekwazi phela ukuhlala naye umfana bephile naye. Awu, siyakhuleka ke into ndodana. Laba bafana bakho ungasaba, hayi ungasaba. Ngifuna ubabeka lapha eduze kwakho, uzophila nabo laba bantu, uzophila nabo. Laba bafana bazokulethela Ngiyaxolisa. yonke. Ngiyaxolisa, Hayi, bengidlala, yehlisa ngiyaxolisa. yehlisa umoya, yehlisa umoya. Abangani bakho laba ngeke bekwenze lutho. Ngoba ngikunika bona sengibabikile lapha, ngeke bekwenze lutho, sebeyazi ukuthi wena undodana wabo. Bazokunika yonke-ke into mfana, laba bekulethele imali, wakhe indlu, bekwenzele iy'moto, bekwenzele yonke into. Eyi kodwa mfana, eyi ngapha esifazaneni, eyi angazi kodwa hayi sobona khona. Lapha-ke leli ubisi leli uzobanika lona, ubaphuzise njalo, uyabaphuzisa ekuseni, uyabaphuzisa emini. Awuthi ngigcobe lapha ndodana, ubaphuzise impela, ubaphuzise ndodana, ngiyacela ungabancishi. Uyabaphuzisa ekuseni, ubaphuzise emini, ubaphuzise ntambama. Ngifuna nje ukuthi yena uma usufika lapha ekhaya awugezi-ke, awugezi, awugezi. Bayaxoxa abangani bakho laba, abangani bakho laba bayaxoxa. Uhamba ubaphethe kahle, ubagcine kahle-ke laba bantu, bazokunika yonke into, bazokunika imoto, bekunika imali, wakhe indlu, 13 room.